zonke iy'ndawo lapho kusekhona kwafinyela khona le video. Igama lami nginguSithembiso ngekwaKaNdlozi. Wembukele ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Ukhale ngokungazela ngisho esenqunya umlenze. Umdlengulu ogwetshe udilikatshela abangu-42 kanye neminyaka engu-791 ebhadlejele. Inkantolo ephakeme yasePitoli ehlele ePalm Ridge izolo iveze ukuthi ukunqunywa unyawo konkosikazi Emmanuel phakathi kungenaphi ngoba phela wadlwengula amantombazane aye esikoleni ephindelela manje usefuna ukuzela. UNkosinathi ogwetshe udilikatshela abangu-42 iminyaka engu-791 kanye nezinyanga ezingu-60 ebhadlejele ngamacala okudlwengula. Mbukele bekuzona-ke lezo bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ukubeka uvo lwakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Sale kahle.